Besho isichazamphupho igama lami nguHlengiwe Sibonga Mbotholo Nsakwethu. La nginesifiso ukuthi-ke ngike ngichaze nje khona amaphupho okucindezeleka. Uma uwumuntu othi uma elele acindezeleke, ukucindezeleka kusuke ubona into ey'ningi, ngabe into esuke ilwa nawe ephupheni, noma ngabe kuthiwa into eyisilwane, noma ngabe kuthiwa into esuke izama ukulala nawe. Lapho basuke bekuchazela ukuthi wena ufake umoya ukwazi ukuthi ukulwise, kodwa lo moya usuke ukufuna kakhulu uma ulele, ngoba uma ulele usuke usebuthongweni bokufa obesikhashana, okwenza ukuthi-ke umzimba uma ulele phansi wona usuke unamandla okwazi ukuthi lo moya ukulwise, ngoba kusetshenziswa ngabe amagama akho, noma ngabe zithombe, noma ngabe zinsila zakho, noma ngabe yini okuyeyakho, kodwa ukwazi ukuthi uthunyelwe kuwena-ke. Uma uba umuntu ophupha izinto ezinjengalezo, noma ngabe uthola ukuthi uphupha uhlangane nowesifazane, basuke bekusebenza ngani ukuthi bekumbathisa umoya ukuthi umbathwe umoya, ngabe wezipoki noma ngabe wezilwane, ngey'ndlela ey'hlukeneke, kuya ngabo ukuthi iyona yiphi into abathanda ukuthi bayenze ngaleso sikhathi kuwena. Akukho okunye sekuwumoya. Uma ngabe unenkinga ekanjalo yenza kanjena mfwethu. Noma ngabe kuthiwa umuntu nje uthi uma ehleli uy'thole uthi usaba, noma ngabe usaba endlini uhlala wedwa, kunabantu othola ukuthi umuntu uhleli yedwa usele yedwa uthi uyasaba, uyathuka, njani njani, uthuswa yinto angayibonanga noma uthuswa yinto angayazi. Angikhulumi-ke ngala bantu abasuke umuntu engena esigabeni sokuthi abe akhushukelwe umoya, noma umoya wakhe ukhula ngokwesiphiwo sakhe. Ngikhuluma nje umuntu ovele athuka abe nokuthuka, ubone ukuthi uyasaba, ngisho ungabe uthi uma ingane uthi uma ekamereni uyithole isithi iyasaba iyagijima, kusuke kunomoya ongekho kahle-ke lapho. Yenza kanjena-ke mfwethu, uthatha uviniga omnyama, uwufake usawoti, uwufake amanzi, noma amanzi ungawacela umntwana awathandazele, uwathandaze angenalutho, uwathandazele uthi ngicela uNkulunkulu enzele amanzi asebenze umsebenzi omuhle. Ngisho ungasho kanjalo, cela uNkulunkulu umdali womhlaba enze la manzi asebenze. Uma uthi uyathanda futhi cela unyazi lwezulu lenze la manzi asebenze, utshele ingane ukuthi ayisho kanjalo. Uma isisho kanjalo ingane, uzobe usuthatha inkomishi eyiglasi, ufake la manzi phakathi, ufake uviniga, ufake usawoti. Usawoti ofakayo ngisho ungafaka u-sea salt, ngisho ungafaka lo usawoti o-fine futhi, ngisho ungafaka o-rough, akunankinga. Ufake lowo, ufake, mase ubeka endaweni la ingane ngeze ifinyelele khona. Mase uthatha amanzi uwafake ebhakedeni, ngabe ileli omopha ngalo, angazi ukuthi nimopha ngani, ufake futhi uviniga noma ilo omhlophe, awunankinga. Mase ufake usawoti, mase ufake amanzi, mase usula ngakho phansi endlini, usule ngakho endlini, usule ngakho endlini. Isikhathi esiningi nje ukwenze. Uma ngabe uyazizwa ukuthi umuntu futhi okhathalayo, hlala engathi uyakhathala, engathi uwozela noma inini, noma unokukhathala, uthathe noma uney'nyawo ezibuhlungu, iy'nyawo zokuhlala ezibuhlungu, uma unawo amanzi abusisiwe uwasebenzise, kodwa futhi unawo usawoti, uma ngase uthathe nawo usawoti lo, fake emanzini, fake noviniga omnyama, ufake namanzi abusisiwe, ufake iy'nyawo phakathi, noma ngabe isikhathi esingango-5 minutes noma u-10 minutes ulokhu ufaka. Awufake emanzini abandayo iy'nyawo zakho. Uzobona-ke lapho ukuthi uzozizwa ungconywana, futhi uma ubona ukuthi hhayi engathi angilalanga kahle, into ebalulekile kunakho konke, thandaza bafowethu, thandazani, thandazani. Uthandaze ngo-12, uthandaze ngo-4, uthandaze ngo-6, ukuze uNkulunkulu akulekelele, ngoba la emhlabeni unabantu abangamoneli ukuthi uyasebenza, abangamoneli nje ukuthi mhlampe unaleyo moto noma unani, abamonela wena. Ngobani? Ngoba uyakhanya. Izinto bayazizwa ukuthi izinto zakho ngazuthi zenzeka kalula, kanti cha, akunjalo. Uyazisebenzela, uthandaze, bona mase bebona ukuthi cha, nakhona ukuy'thandazela uthandaze, kusuke kungasikona kuphela lokho ukuthi uyakhanya.
basuke befuna unengilozi ekhanyayo wena. Basuke befuna ukukushaya kuqala ungakazikhumbuli, wena ungakazazi ukuthi wena uyohamba uhambe ube neso lesithathu eliyokutshengisa bonke la bantu uNkulunkulu uhamba hamba asebenze ngawo ngolunye usuku ngezigaba ezihlukene. Yabona? Noma abanye basuke befuna ukukutshontshela leso siphiwo noma leyo destiny yakho. Uma ubona ngathi bakubhlokhe kanjalo, zifake lezi nkomishi eglasini, iglasi, faka amanzi ngisho ungabeka emakamereni, beka emakamereni, beka emakamereni, ukuze uthole ukuphumula, ukuze ukwazi ukuthola kube lula emzimbeni, yabona? Kube lula. Uyihlalise nje leyo yinto leyo, hlampe noma isikhathi esingangesikhathi uzozizwa kodwa emoyeni ukuthi ufuna ukuyihlalisa hlampe noma inyanga noma u-7 days. Uthathe la manzi uhambe uwachithe uyakaza iy'nkomishi, uzimboze ungazisebenzisi. Uhlale ukwenze lo mhlampe kudlule nje noma isikhathi esingangeviki, uphinde ukwenze. Uma kuwukuthi ufuna ukwenza inyanga yonke kuhlezi kukhona, kwenze. Abantu la emnyango abasalindi ukuthi bekubone ukuthi usuze cha, bakushayela nje ukuthi hawu, waze wena wangazi ukuthi uhlukile kuyena. Uyabona? Ngizokuchaza futhi lokho ukuthi yini indaba bezizwe kanjena bona abantu abenza lento. Ngiyabonga.